Here we are, boy. Awu wemayo. Uyazi le ngoma lethi Amashangana azwile. Hayi Dlamini, ayisho kanjalo. Ithi ngiyishaya ngozilo. Oh. Hayi hayi zwakala. Yazi ekuqaleni ngangiyitshela ukuthi ithi Amashangana zinhle. Amashakana Hhayi, zinhle. Wawusuzwa into engekho kakhulu ke mesuzwa amashangane kazinhle. Kahle kahle niyabheda nobabili. Ingoma ithi Rikautakala Zwilo. Wamekuzwa. Ungaphinde mina uthi ngiyabhedwa yazi. Ukhabunye fast. Ngikhaba nginye fast noma ungikhaba fast mese ngiyanya. Ikona kuphi ozokwenza fast? Ah, uJiti nesibindi. Thula induku isiseduze nawe. Hayi bo ngiyayidlalela uyazi udle mzito. But ingoma ithi Rikautakala Zwilo. Udlamzito. Hawu, sungiphelela umuntu ochatha. Hello? Ya we Maxwell, lalela awungiphi umuntu okuchatha lapha. Dlamini. Wena ucela umuthi kumina. Awu uyazi ke fuseka ke. Fuseka ngocanga mina. Ngizonkompa, ngikompela umuntu ochatha, fuseka. Yabona ngeke Dlamini ngikunike lo muthi. Kona uzofunda isifundo. Kubalulekile. Ubahlonipha abantu Dlamini ngoba ngelinye ilanga uyobadinga. Uyezwa Dlamini? Yedwa manje. Ayikazi wena ikushaye lento mhlawumbe ukhuluma nomuntu masana a drop i-call wena manje usekugcineni usukhuluma wedwa awusana nokuthi kwenzakalani-ke manje. Ya useyivalile. But ke ngcono ngoba ungizwile. Ish, ah okay. Ngabe uphi ngokuyisile? Noma ngushika Dlamini? Yeah. Ya. Awu hey Dlamini mfowethu hey ngicela ungisize la bandla mfowethu ungibhekele ukhiye wami ukuthi angushiyanga ngani mhlawumbe lapha esihlalweni. Wena usufuna usizo kumina. Lalela ke mfana, Angizuku Ucansi ngizomncenga la. Uyabaseleka uma sebedropha kuyena. Dlamini. Yebona mfana, ulivalelani ucingo ngibe ngisakhuluma? Nawe nje Dlamini ulivayile nami ngisakhuluma. Mina ngiyakwenza Lo ngoba ngikwesabi. Yini nawe ungisabi yini? Oh, Akuzwanga? that's advantage. Mana lapho ngizokubuza lo mbuzo face to face. Cha cha bhuti hayi mina ngiyakusaba nje mina bhuti. Ngiyakusaba Dlamini bhuti awu. Dlamini ngabe sisakhuluma noma mhlambe ngalivala ucingo? Hawu mfana bo. Ubani futhi lo ngqongqoza ngalesikhathi manje sifuna ukulala fusek. Yona mfana. Usho kumele ufuseka. Akumina umemezile uMaxwell. Hayi bo, ungazongihlanganela mina I'm fast asleep mina. Fuseka. Fast asleep. What? Fulani. Maye woza. Eh malume, ukhile nje kwangathi usememezela ngaphakathi uDlamini. Hayi bo, akona umsebenzi wami ukugadana nechapha uthi ikhiwe yini. Aphathi malume, uwena ogcinile. Manje mntaka sisi ngenze njani? Ngisukume ngiyovala ngimvalele ngaphakathi khona izosala sibulale ngenduku. Hey, ngithe fusekani nanobabili lapha. Maye woza man. Sesilele. Wemayo. Iyakutshela leyo ntombazane ukuthi ubaba wengane yayo akashonile kodwa uboshiwe. Mahe uthola u-life sentence. Uyafana nomuntu osefile. Maye umuntu othola life sentence akafani nomuntu ofile. Hayi impela kufani. Ngoba mengayiphatha kahle bengamdedela. Fusek Maxwell. Wow. Okay. Mayo. Ngenkathi ubaba wengane Bamthaka nje acabange nawe bese bekuthiwa kanje. Hey fusek Andile. Ah. Ah. Hayi mina ngizizwane mfana. Leyo ntombazane ezama ukukubulala. Ubani owafaka impilo yakhe engcupheni ukuze asindise yakho? Bengakuphoqanga kodwa. Hayi fusek man malume. Mahewu. Ngabe uyavumelana naloko kushiwo ntombazane? Ukuthula kwakho kusho ukuthi niyavumelana. Kulungile. Uthini vele uMahewu? Hawu wrong Mahewu shame wrong. Fast asleep. Okay, senga-understandayo manje. Wait, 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 wait. Please leave a like on this video. I'm trying to get this video to 20 likes. Just 20. Come on. It's not that high. And please subscribe. I'm trying to get this channel to 3,000 subscribers. So please subscribe. So kuliqiniso lo engihambe ngikuso. Makhuza uyabazi ubungozi balento osuyiqalile. Yabona into engicika kakhulu ukuthi Makhuza uthatha imali yami engisebenzela kanzima. Uvula ibhizinisi elibolile. Angiqalanga ngemali yakho baba. Ngiqale ngemali yeqolo. Likasanda. Imali yeqolo kaSanda. Imali yeqolo yomntanethu usebenzisa iqolo lethu. Usala endlini wena. Fusek phuma emnyango. Phuma. Awu. Hambe uyoxegisa lobuso bakho bungathi umtsintsila khona. Phuma. Baba, ngenhlonipho yonke. Ngiyacela uMaxwell angaphumi. And baba akulona iqolo likaSanda engingaqala ngalo. Iqolo laSanda lihola uma ngoba phela uyena ohlala noSanda. Le ngiyiqale ngeqolo likaThando. Ngizokugoloza. Ngizokugoloza kwivoice yakho. Lalela ke. Ungaqhubeka nalento yakho kodwa hayi la kwami. Hayi la emzini wami. Ubaba uyakhumbula ukuthi le site wayithenga kumalume. Kanti futhi asiqedanga nokuyikhokhela. Kwasala imali engange-1000. Okusho ukuthi kahle kahle la akusikho kwaDlamini. Ikamakhuzwayo. Angizokushaya manje. Cha. Kodwa ukushaya. Ngizokushaya isikhathi ngiphinde ngishaye. Uhambe wazi la Maxwell uyazi ukuthi unenduku eshodayo from mina. Usho ngoba usengathi umtsintsile. Ngathi umtsintsile lapho, come on. Yazi useyisho kwesibili lento yobuso bami ufana nomtsintsile. Shuthi ngabe ngifana nomtsintsile. Makhuzwa ngabe ngifana nomtsintsile. Hey uvukile umalabhana madoda idangabani umafavuki. Ah, Maxman. Hey kuyangijabulisa ukubona ubhekile mnganami. Hey. I'm sure it was hard for you baby, eh? Ewe, ewe. Ngitheni ngalento yakho yokubhiza ukufensana nentombi kaMahewu? Hayi Dlamini bengamfuni mina bengimconsolisha. Consolisha. Console. And Maxwell, ngiyazi ukuthi ubhizi ushela ubaby la ngesikhathi Okay, ngisakwikhoma. Anisho. Udlale leya call wayirecord. Emma, uMahewu udutshulwe 9 times. Amathuba okuphila amancane. Uma efa. Uma nje efa. Ukhona uMaxwell. Yabo ngakho mangithi kumele sigade olova sizwana nabo bafike ngoba uzothi utshele bethu uthi uzwana nolova ntayi. Akuyena ulova lozwana naye. Omunye nje umuntu. Munye umuntu. And he will treat you well. Uvoice note osandwe lolo. No, i-call eyarekhoda ubaby unkabi ngesikhathi semshela. Nawe Dlamini unayo le app yokurekhoda. Uyakhumbula umfazi kaCele ekushela. Shut up leyo nto. Thula ngaleyo nto. Wena ke phila. Uhlezi phahlukulo uma Mahewu. Hayi Dlamini ayikho iproof ukuthi imina loyalo lapho. Emma, Emma. this is Maxwell. This is Maxwell. Or Shepherd. Oh Shepherd. Thanks for watching till the end. Please click on these two videos, or if you want to check out the full video, self link in the description.